Ngicela ukubengelela nguMango Thobana. Sangoma sipulonye ezinye sipulwa amathambo. Umphathi okhubalo sandla sensimbi. Sobo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Umntela nje wathatha umanzi olwandle umanzi ababaye. Kunento ke engivamise ukukhuluma ngayo engifisa ukukhuluma ngayo namhlanje. Leyo ukuthi idalwa ayilahlwa. Awukho umgqomo olahla ini idalwa. Awukho umgqomo wokulahla umuntu ophilayo. Awukho umgqomo wokulahla umuntu ongasekho. Idalwa ayilahlwa. Noma kuthiwa leso sidalwa leso sasinenhliziyo embi kanjani. Noma kuthiwa leso sidalwa sasithakatha. Idalwa ayilahlwa. Kodwa ziyagezwa ukuze lezo dalwa zingene kuphi emathongeni ngokuthula ngoba imphefumulo yabo angeke izilale ngokuthula iyohlala inhlupha njalo. Noma ungathola ukuthi ethi umuntu yena uyolahla idalwa awukwazi ukuyilahla idalwa kufanana nomuntu okufanele athwase mayesethi hayi yena uyokulahla. Enye into engiqonda ukisho umuntu ngalesikhathi ezalwa kuba nezidalwa ezimembethe kuba nezidalwa ezicelayo ukuthi azalwe. Wena usuyolahla idalwa ezidinga usizo ekuthola ukuthi yize kufanele ukuthi wena uyilungisele izinto wena mase uyayilahla. Lokho kubeka impilo yakho kuphi engcupheni ngoba manje akasekho omunye umuntu ozokuvikela. Ngoba enye into eyenziwayo ngabantu uma uzothi umuntu hayi ngizohamba ngentabeni ngizohamba ngephi ngiyolahla idalwa. No, ayikho into enjalo. Ayikho ngaboyenza leyo nto. Mawulahla idalwa uvala izinto zakho. Muzo omunye umuntu hayi kukhona isidalwa engiyozivala ethi uyozivala phezulu kwakhe simvalela izinto. Lesidalwa esikwazi ukuvala izinto yiso futhi esikwazi ukuvula izinto. Kusho ukuthi leso sidalwa sinamandla phezulu kwempilo yakho. Wena mawusilahla into zakho ivalekile izovulwa ubani. Sengisho ukuthi yena singakhohliswa ngabantu. Kufanele sazi ukuthi zonke izidalwa ezisembethe ikhona inhloso ukuthi zisembathe. Manje mawusuka wena mase uthi hayi mina ngiyoyilahla. Uyoyilahlaphi? Uyoyilahlela abantu. Mhlawumbe usuhamba emhlabeni uyohlangana nazo. Uyofika uthini? Enye into abantu kufanele behlukane ngokuyicabangela bona. Abacabangele nani nezingane zabo nezizukulwane zabo. Mayithi umuntu uyolahla idalwa, le idalwa uyilahle, izingane zakho zona. Nawe njengoba uthi uyayilahla uneshosho ukuthi ilahlekile. Ivulekile into zakho. Idalwa ayilahlwa. Idalwa ziyagezwa. Idalwa ziyathethelwa amacala, ziyalungiswa. Asikho isidalwa esilahlwayo. Ngisho ekhaya makuthiwa ufaka abantu abadala, yikho kuthiwa kufanele ukuthi idalwa uqala uyigeze, uyithethele amacala before uyifake ekhaya. Asikho isidalwa ongathi wena uyasilahla ngaphandle ushiya ngaphandle. Ake ngikwenzele example ke sike sithi ke wena umzali wakho loyo uchaza ukuthi wena uyumlahla kuwe mase uzalwa ubani wena mawushisa impepho mase uthini noma ke kuumkhulu wakho loyo noma kukhokho wakho wena usumlahlile. Asingaxhashazwa ngabantu. Asingayibizeli ukuhlupheka. Asingayibizeli usizi. Isidalwa siyaklinwa, siyagezwa, esinamacala siyathethelwa amacala. Sishwelezelwe. Siphile isidalwa. Phenduka isidalwa esikhanyayo phezulu kwakho, sikulethele inhlahla. Njoba ngisho ukuthi lesidalwa wena mawuthi sivala izinto zakho, uhamba usilahla. Lesidalwa esikwazi ukuvala izinto zakho, kusho ukuthi siyakwazi ukuvulela izinto futhi. Siqondise izinto zakho siqonde. Yikho ke ngithi ke ezinye izinto kufanele singayibuki
ngokwasemhlabeni, yabo, singayibuki ngokuthanda izinto ngokuthi wena utsheliwe ukuthi isidalo esivala izinto zakho njengoba ungenamali ungenamoto isidalo esithize efanele usilahle. Umuntu into mayengakwazi ukuyilungisa noma mayengakwazi ukuyenza fanele eqhubekisele phambili. Esho ukuthi hamba obheka abakwazi ukugeza, hamba obheka abakwazi ukuthethela idalwa amacala ngoba lo muntu usuke engakwazi. Ngikusho lokho ngoba baningi abantu abafikayo ekhaya, efika umuntu efethu umuntu walahla idalwa still into zakhe ezimnyama bese sibuyisa ngane ke lezo dalo. Mawusumtshela izinto ezidingakalayo bese yakhala ngoba into mawuyenza ungayazi kuba nzima komunye ukuthi ayibuyise. Noma wena ngalesikhathi wenza ngaleyo mali mase sekumele ukuthi uzibuyise sekudingeka imali enkulu endlula le wena kade uwenze ngayo ukuyilahla ngayo nezinto eziningi ezidingakalayo. Sengisho ukuthi kubalekile ukuthi idalwa niqondise, nigeze, nilungise, nitshethela amacala, hayi ukuthi idalwa ziyalahlwa. Ngoba mawusilahla isidalo ungasilahla kuwe uthi uyasisusa sidube singene enganeni yakho, sivale into zezingane ekhaya kube nje, ingane zingatholi imisebenzi, ingane zingagani, ingane zingaganwa ekhaya nje vele yonke into, amantombazane ezale nabafana kuzale konke nje kuphuzwe kube nezinkinga ekhaya bese kuthiwa nithakathiwe. Kanti yini enithakathile? Asekho isidalo esilahlwayo, asekho isidalo esimiswayo egeyithini. Idalwa siyagezwa, siyaqondiswa, siyathethelwa amacala, silungiswe, singene ekhaya siclean. Siyathokoza uManguthobani, ilokho bengidlulisa namhlanje.